Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Iqale kanjena-ke indaba-ke yathi abanhlatshwayo-ke ethuka yena-ke uKhuzani kanye noBabunala. Careful nonani, ngentshela abafana bami. Mina-ke weKhuzani-ke awungazi wena, mhlawumbe ungizwa ngendaba nje ungibudlule. Ngithi mina into engonifusekisayo nanonala. Shule mali yokwenza ulive nihambisa ngentshela ngoba ngiyonifusekisa izwe libhekile ngutshela. Mina nginaso-ke isikhathi sabafana abangezwa mina ngoba ningamadoda nibadala kodwa nenzisoka abafana. Le mali yesosi ithathe nihambiseni. Le mali yakubo siqebu, thathani imali yakubo siqebu iphimisele khona. Awekho amasimba enizowancenga la. Thathani imali yakubo siqebu niphimisele kubo siqebu iKhuzani. Finish and plan. Le mali akuyona eyamathole eyakubo siqebi. Ake nithatheni imali yakubo siqebi niphindiseleni emuva. Asikwazi ukuthatha imali yesoso siyenze. Ubathoka njalo-ke oKhuzani kanye-ke nabo-ke onala-ke yena-ke lo mfana-ke uthi abanhlatshwayo-ke kodwa akafikanga-ke kude ngoba ama-Blue Nation-ke okungabalandeli bakhe-ke uKhuzani-ke basukume bama ngey'nyawo-ke bamthuka nabo khombisa nje bamdefenda-ke uKhuzani ukuthi uKhuzani bengeke aze ayenze leyo nto ukuthi athathe imali yesoso ekade kuyiyomndeni wakhe-ke uSicebi. uKhuzani-ke lapho-ke kulezo y'nxushunxushu nalezo y'nkulumo akatholakalanga-ke ephawula kusho ukuthi kuze kwazwela-ke kuyona-ke le nsizwa le ukuthi abanihlatshwayo ngoba isibuye isithi take your advice ngithi ma-Blue Nation baba uKhuzani babunala. Ngitholeleni enhlizweni zenu indawo yokungixolela. Ngiyaxolisa from the deepest side of my heart. Bengenza umsebenzi wami ukuba rude vele kukhona kwi-channel yami but kulesigaba sokulimala kwenu ake nilamukele uxolo lwami. Lokhu ngikusho kusuka ngaphakathi anginibhuqi nje. I'm just telling you ukuthi yes I was doing my job but I can see ukuthi now the weapons are straightly forming out of you now. Let me just say this because I'm not your enemy. I really apologize to all of you. Ma-Blue Nation manini hayi ukungilawula nina nifune iphisi siyabonga lokho ukuthi hayi ngamsabathuka abantu hayi umsebenzi wami loyo. Hayi siyabonga Putin mfethu, hayi siyabonga ayigeza. Yeah, kodwa umuntu mengabe mkhulu abanuKhuzani mfowethu mkhulu. Yabona uKhuzani mfowethu mkhulu akayena nje untanga yakho nje. Akayena untanga yakho. Kancane nje sisi ake ngiexplainelelana siswa mhlawumbe uzo understand. Akekho umuntu omncane emhlabeni. Wonke umuntu mkhulu nje. Yeah. Akuthi msunyonyo. Ngakho ngisho ngoba brand yakhe izinga kakulona ukuthi ungabeke umuntu one-McLaren. Let me just tell you, asingathi lokhu sikwenza ngoba ubani uphetheni. Let's just accept the apology. Let's just take the apology and not make it Okay everyone, sivala lana-ke i-video namhlanje sibuya unqi. I really hope uzoenjoyile i-video namhlanje. If you enjoy my show, smash the like button, uphinde smash the subscribe button. Ungakhohlwa na ucomment down below umbono wakho ngalolu daba lakhe-ke uthi abanihlatshwayo kanye noKhuzani. But mina-ke nje sengilindele ukuthi uKhuzani aphendule uze ngizobuya ngizoni-update futhi ukuthi usephendulile uKhuzani wathi but comment down below wena-ke umbono wakho ukuthi ube right yini ukuthi akhulume ngento engenabo ufakazi bayo. Ayikho nje right mina ngokwami but-ke nawe uzunga-comment down below and I will see you in the next video. Bye.